Lo mama lo kwenzeka inkinga, izingane zakhe zenza ucansi. Uma izingane zakhe zenza ucansi, entombazane yabisimitha, yabisithola umntwana, wakubamba yena lokho. Kodwa leyo nto wahlala phezulu kwayo, wangawutshela umndeni ukuthi kufuna kwenzeke njani. Uyacabanga ukuthi izingane zakho zenza ucansi bese kuvela ingane. Bese leyo nto siyayigqiba. Lo mfana wale ekhaya kuyena owenza amanyala, lento sesiyayifihla. Intombazane lena siyivala umlomo. Ithi ubaba wengane ayimazi. Ayimazi kanjani ubaba wengane ngoba ubaba wengane ukhona le ekhaya. Umama nawe uyalazi iqiniso. Akafuni ukuthi lento ikhulunywe. Ubona yena ukuthi kuzoba yihlazo ukuthi izingane zakhe zilala nezombili egcekeni kwaze kwavela umntwana. Leyo nto mawubheka ngeke niyidala inkinga kusasa. Sihlalelani phezulu kweqiniso. Kunokuba iqiniso siyalikhuluma ngoba masihlala phezulu kweqiniso. Lezi zinto lezi ukuhamba kwesikhathi kusasa zihlupha izingane othola ukuthi azinacala, zihlupha izingane ezingazi nokuthi leyo nto zoyilungisa kanjani. Ina sengaze ngife